befuya kudlala umfoka ntuli masha ngithi buwangabalele cela befuya kudlala umfoka ntuli masha ngithi buwangabalele cela befuya kudlala uphathise mani buwangabalele cela befuya kudlala umfoka ntuli Ngiyakuthanda nto yami ngiyakuthanda sigenxe sami ngiyakuthanda nto yami wesigenxe sami wena thanda ukudlula intombi yami wena wesigenxe sami wena thanda ukudlula intombi yami Obugebengu ngabiyeka kudala Obugebengu ngabiyeka kudala Nafika emzini kwami mina Nabhenqula impahla lena Nabhekisa phezulu Nabhekisa phezulu Nafika emzini wami mina Nabhekisa phezulu Nabhekisa phezulu Nina liqosha ngemfaniswana yelo nina Nina liqosha ngemfaniswana yelo nina Nina liqosha ngemfaniswana yelo nina Nina lizenza igora obatesta Nina lizenza igora Batista yokansene Kazele ngathele ulumami awusisize ndoda ulumami awusisize ndoda thina sesikhathele lemfundo yamahala thina sesikhathele ilemfundo yamahala Ulumami, awusisize ndoda Ulumami, awusisize ndoda Thina sesikhathele lemfundo yamahala Thina sesikhathele lemfundo yamahala Thina sifuna umsebenzi wamahala Provide more jobs ndoda Less education Kulo kuthi ngasho sengaphakathi bafowethu nginibingelele enkalo zonke lo khuluma njengamanje uphathiza umfana kaNtuli le Melmoti kodwa ngokuzinza ke ngizinze lapha empangeni bafowethu ngithi ngiphinde ngiyanibingelela futhi namhlanje bafowethu ntambama njena ngizonilethela nakho ukudla kwendlebe kumnandi okuconcisa amathe ngizonikhombisa nawo ushunu wami omushe ngivuke ngawo ake isiginci sezingane lesadlala abafana abancane sisekho ngisho esitolo lesiginci lesi iyona engivuke ngayo lena enisenzoyizwa nje ngomeni zami njengoba niyibona nje lesi siginci bedlalwa ubheka umziluthuli ubaba laphana bese kuba nocela zimnike futhi esishayela uAli muzokhumbula nje uzobuka ama DVD kaAli lawa ngo2010 bani lawa ethu 2010 bafana ubize bana abathinta ibhola lethu wayoyidlala lapho ucela zimnike lo 6 lona njengoba nunguzwa nje nani mnandi kanje
uyayizwa le nto niyayizwa le nto imnandi kanjani awuzwa so bafowethu sona siginci lesi bafowethu engizodlala ngaso njengoba nje nazi nani ngoba ngikhona nje emculweni sengineminyaka eminingi kakhulu ngisithengele ukuthi sengemkantshubomvu emculweni kaMaskandi sengemkantshubomvu sengemdala impela neminyaka nje impela esiyilishumi ngihlanganisa unyaka weshumi nje kulonyaka njengoba ku2022 nje so nje ake ngivuka ngento entsha ngisurprise ngiyibonga nokubalekile phela bafowethu ukuthi uyibonge nawe ngokuthembela kuwena nanokuqina noma kufika ingqinamba kodwa nje uyibonge ukuthi ukwazile ukumelana nazo zonke izimo bezenza ukuthi wena ufuna ukubuyisela emuva nabantu ngokunjalo wabavika bezama ukubuyisela emuva so bafowethu akukho okuningi bafowethu ngicela ukuthi nisubscribe kule channel yami niphinde futhi ningifollowe lapha na ku Facebook ningifollowe na Instagram nohlezi nguphathizwe Ntule angijiki bafowethu ngizozisho nje kancane mina nguphathizwe Thukuthashi Mapetupethu intombi zesindaba bakhe zimncishelo mpahla indoda engachama phansi echama emntwini nasenkomeni ezikhali ethi ezami lezo ngayiqanjwa zinsizwa akaze ngiqanjwa abantu besimame ngibonga bafowethu ithuba engibe nalo namhlanje nani ngicela ukuthi siphinde sihlangane futhi nango umbukiso panya ulandelayo danke yathoni hamba negcoka melisha behangilutho mina we yathoni hamba no jive zinike